Mfethu ngifuna ukunikeza 1000 if umuntu wakho loyal. Sure. Uyamthemba? Hawu mfethu kakhulu. Yabo nje mina mfethu umuntu wami. Yeah. Yabo nje mfethu angazi ngamfanisa nani. Kodwa nje mfethu ayikho indlela uyimina nje. 1000 umuntu wakho if loyal uyayithola. Uphesha ngayo. Yeah, ngipesha. Hawu nje ngamthemba. Uyamthemba Kakhulu. Okay. Yeah. So ngifuna mbuzo in few nyana. So igama obani? Sezo. Sure. Ujola nobani? Ngijola noKhanya. Okay. So umuntu wakho mathi Sezwa then uyathola imali. Yeah. Mathi ujola nobani noNkululeko obani ukuthi asumuntu wakho. Yeah. Yeah. So onala how long ujola? It's been 5 years some few months. Yeah, in few months. Okay. Uyamthanda? Kakhulu mfethu yabo nje. Yeah. Angiboni ukuthi ngakho nomunye umuntu enhlizweni yami ongafika mhlambe yabo. Yeah. Abe yilento le ayiyona kumina yabo. Okay. Yeah. And then ugcine nini ukubona? Ngicina izolo. Okay. Yeah, around 5. Okay. Yeah. Cala ufake my number simfonele ke. Okay. Yeah. Awasho khona mfethu. Don't forget to subscribe. Cosmos City, shout out. Tango.